Yabona mkero mfana, mangihleli la vele ngiyibone ngimkhulu, ngiyiking nabo bonke labantu abalapha ezansi. Uyagula wena. Wonke umuntu engaba la entabeni. Phela wena usujwayele indawo yangakini lena. Phela vele nahambelani nina la endaweni njengoba nibuya senizovakasha kulo nyaka nje. Wa ngisazi mfana, ngihamba ngimncane la. Plus ubaba wathi asihambe la ngoba abantu babengamfuni la endaweni. Ngizwa kahle mfana. Kahle kahle vele awusho indaba abantu babengamfuni ubaba wakho la endaweni. Hey, ukuthi wena mfethu ubaba uright unemali. Nawe uyabazi abantu babanjani umuntu ubenemali. Hayi. Unemali ubaba wakho wena. Hey. Hawu. Wena ndoda njengoba ubaba wakho enempandla nje. Mhlawumbe uthweleke vele kuthiwa abantu abathwala abanempandla. Hey, ubaba wami nje lesikhuluma ngayo wendoda. Ewe mkero, izolo ngibona uzethu cabanga. Umbonephi? Ngeyikhaza ntambama eyakubo semuhlanje sengifuna umshela futhi mina. Hayi bo nje sekwaba intombi yami uzethu. Hayibo kahle, uhleli hleli naye endaweni musuba nomona wena. Hayi bo ndoda awuzwa yini? Intombi yami phela uzethu. Sambeni futhi manje. Wa ndoda awulazi libhodi. Ya, ngahambi ngafakwa mina lento le. Mana hayi ndoda. Awusho ngempela ngempela. Ucabanga ikhona lento esibone lapha ebhodini ethi khona amabhomu la? Ayangazi bafu, wena nje uhlala lana. Ayithi phela nawe ubonile kubhaliwe laphaya. Hayi basisusa, bafuna singawukhi lo moba lo. Hayi, ake sithi asazi, sazi. Indoda mana. Funa sidlale igame encane. Wena uzophuma ngala, mina ngiphume ngala. Okay. Nubona uzofika kuqala lapha ya. Asiqale ke.